ngibusho lokho if kuwukuthi ubujwayele ukungena kuma-lives wami, you will know ukuthi ngiyakholelwa ekuthini umhlaba u-unfair kodwa i-universe iyakhokhelana. So it doesn't matter ukuthi umhlaba ukucindezela kangakanani, abantu bakucindezela kangakanani, it's fine. Nabo benza umsebenzi wabo abawuthunyelwe yilo osuke bathumele ngaleso sikhathi. I do not know kusuke kubani, whether kusuke kuNkulunkulu or kusuke kuSathane, it doesn't matter. Ngoba izinto sikazibuki ngehlela negative all the time and think ukuthi yonke into embi iphuma kuSathane. Esinye isikhathi uNkulunkulu uthumela abantu abathize ukuthi bazofika benza indlela yakho ukuthi ibe umqansa, ibe nzima, ikhuphukele, ngenxa yokuthi kufanele wena unikezwe amandla amasha ukuthi ukwazi ukumelana naleyo nto and overcome it. And as soon as you are able to overcome whatever lesukise ibukeka yenza indlela yakho ibe nzima, usuke lapho sewuweqile istage esithize, usuke usuphasile i-test ethize, and therefore kwazeka ukuthi noma singakunikane ngaphezulu kwalokho nayo futhi uzokwazi ukuyinqoba. Therefore ngithi kwena noma ngabe kuthiwa into uyibona ifika kuwe ilethwa inoma ubani osuke iletha, nomuntu othunyiwe ethunywa inoma ubani osuke emthuma, never ever think ukuthi yonke into nje uSathane ngoba yimi, but iba positive, ubheke ukuthi ngingayi-overcome kanjani le, ngidlulele ngaphambili ngoba le yi-test and mina ngeke ngize ngihlulwe into engakhulumi. So nami ngiphila lapho njengoba wazi ukuthi ngiphila lapho, namanje ngisaphila lapho. Ngiyabajabulela bonke laba ba-negative. I love my haters so much that angithi ngine-understanding yokuthi sometimes abantu abakuthandayo bayasaba ngisho ukukutshela iqiniso, nala kufa u-improve khona, nala kufa ulungise khona, because bakuthanda that much ukuthi amehlaba avalekile, avalwe uthando. And then uNkulunkulu aletha ama-haters azokutshela leli qiniso abantu abakuthandayo abebengeke bakutshele lona, ebese ukwazi ukuthola ithuba lokulungisa izinto ezithize. So namanje ngisawamukela ama-haters in my life, futhi ngisawa-embrace, futhi ngisawathanda. Ngifunazi ukuthi indawo bakithi anayo angiwaqalekisi, angiwafiseli lutho lubi ngoba ngiyawadinga endleleni engiyihambayo. So ijeni yami yinde bafethu, ijeni yokusuka emaplazini bafana babuye empumelelweni yinde sikanisa kwethu. Ngithi nje mangisho ukuthi ungathi mawubona uNkulunkulu enza izinto in your life bese ube excited kakhulu, ukhohlwe ukuthi akuzuba lula konke. So kuzohamba kuba nzima, kuba nezihibe, and never ever compete with people ongazi ukuthi impumelelo yabo ifike kanjani. Khona abantu abalala bavuka balala bathola impumelelo, and then kube khona wena olala uvuke uhambe ngezinyawo esikolweni, ungadli lutho, ubuye ekhaya uwashe i-uniform, uphinde futhi ingabikho into ozoyidlulala, kodwa uphinde uvuke bese kuqhamuka impumelelo. Sethi uhlakaniphile uzongizwa, futhi makuwukuthi uyabamba ngomoya uzongizwa ukuthi ngithini. Kukhona ukulala, ulala uvuke, usebenze kanzima, ustrive, wenze yonke into uthole impumelelo, bese kuba khona ukulala, ulala uvuke ekuseni uthole impumelelo ngoba kuya ngothi ulale kanjani. So ngizama ukusho ukuthi-ke ungazicomparishi mntasekhaya, it's okay. So indlela yakho i-understand nje ukuthi iyinde, ayizuvele nje ibe lula ngoba la usuka khona futhi kukude futhi, yabo? Yeah. So mina ngisuka lapho-ke bafethu ekuthini kathi abanye besuka beya phambili, mina bengisuka ngemuva, yaqonda? Kathi abanye besuka bethatha igxathu eliya phambili, mina bengisuka ngithatha igxathu elemuva.
ngiyolungisa la ngiphuma khona because bekungihlula ukuzoshayina imuva lami lingalungile ngoba bengijabulela futhi ngebazi ukubaluleka kwabantu abangenza ukuthi ngifike la ngikhona. Therefore angikwazi ukuqala ngokuqala yami impilo yaphambili ngingaqalanga ngokuya emuva. So ke akafani umuntu oqale waya phambili nomuntu oqale waya emuva. And there's nothing wrong, and it's not even black tax. Never ever look at it as a black tax ukuthi mangabe ufika la uNkulunkulu ethi that's a breakthrough wena ungaye ephambili njengabanye ome kanye nabo kuline kodwa uqale uye emuva. Ukuyolanda amanye amandla ngoba labantu abakuthandazela ukuthi ufike la khona sekuthiwa wayithola i-breakthrough kusuke kufanele ungabakhohlwa uyobalanda uze nabo la uzoqala khona uye phambili ngoba phambili kusazofika kube nama-challenges azophinda adinge bona futhi ukuthi baphinde bakukhulekele ukuze uye phambili. Therefore ungabi ithatha elithi maselifike kwi-breakthrough lifuna ukuthatha istep esiyaphambili knowing very well ukuthi abantu abenze ngifike la basemuva. So ambolanda bona uze nabo la ubashiye la ukhona uye phambili so that baphinde bakukhulekele ukuze masuphambili futhi baphinde futhi kube yibona abantu ababalekile ukuthi uphinde uhlehle uyolanda bona emuva. Ulokhona ishaya kanjalo nje. It doesn't matter ukuthi khona bangakhulekelwanga ababe nenhlanhla endleleni bazibona sebela bekhona. It's fine. Ungayifanisi impilo yakho neyabanye abantu. Wena uzosuka la uye emuva bona bazosuka la bayiphambili. Kukhona la nizoficana khona because indlela injalo. Kukhona indlela ezongadinga ukhanjwa inhlanhla, ezongadinga ukhanjwa ukuthi wena waba nenhlanhla yokuhlangana nobani wakubeka kubo. Kukhona indlela ezodinga ukhanjwa ukuthi une experience yokuhamba indlela. Bese fika ishaya umuntu ongakaza ayihamba indlela. So ungalokhwana ukhompyutha noma uzikhathaza yenza wena lokho kwakho kwazi ukuthi kufanele. If kukuthi futhi usenhlanhleni yokuthi uNkulunkulu wakunika umusa wazalelwe ekhaya elenza ukuthi wonke umuntu wakhona waphumelela kudala uzalelwe kulo mndeni ophumelelayo nowase uphumelele, it's okay. Inhlanhla yakho uNkulunkulu umbonge ngalokho bese uyayihamba irace yakho futhi uyigijime ungabheke emuva because akekho umuntu onecala. Mina will never blame umuntu owazalelwe ekhaya eli nabazali abafundile abaye esikoleni abasebenzile wathezalwa wabengadingi ukuyokwakha umuzi ngoba ubusukhona ukuyothenga imoto ngoba besikhona uyokhokha izikweleti zabanye bakuba abafundayo ngemuva ngoba besebevele bekhokhela. I have nothing against umuntu onjalo, instead ngiyambongela, you know, and singabi bitter. uNkulunkulu akasibekanga endaweni efanayo and it is not your fault, and I cannot even blame my parents for ukuthi why babebona bezalelwe emndenini abazalelwa kuyona eyenza ukuthi bahlupheke bese kufanele mina kube mina engizobreaka icase yokuhlupheka emndenini wami. Vele kuma generations nama generations akhona kukhona umuntu okuyena obekelwe ukuthi uzoba umnqamlezo, kunomuntu obekelwe ukuthi uyena oyoqeda icase yokuhlupheka iyoma ngaye. So if ukuthi ube nebhadi nenhlanhla njengami ukuthi kube wena umuntu uqine emndenini wakini wabantu aba more than 700 obekela ukuthi icase iyobreakwa wena, ku-embrace lokho and thank the Lord for it and start working towards achieving into yokuthi i-breakthrough vele kumele itholakale ngawo. Uphinde futhi ungabalekeli into uNkulunkulu ayibeke phezulu kwakho ngoba naye inyingozi ufika i-breakthrough uyinikezwe unikwe nomthwalo wokuthi icase yokuhlupheka izonqanyulwa wuwe. Mangabe sewutholile wena leyo nto bese uyisebenzisa uku-achieve izinto ezibenefitha wena kuphela, kanti bowunikelwe ukuthi uqede ukuhlupheka emndenini wakho as a whole bese iphindi yaphela because awuyenzanga lento ekuyiyona onikezelwe yona. Therefore mina ngiyazi-understand very well ukuthi emndenini wami I'm one of the few people owanikeza umthwalo wokuthi ayo break i-generational curse yokuhlupheka, not just kaKhumalo
but nakachiliza la kuzalwa khona uma wami, nakangwazi kaMthethwa la kuzalwa khona uma kama wami, nakaXolo la kuzalwa umkhulu wami, nakamsomi la kuzalwa uma kababa wami, na wonke umuntu osesibongweni sami if ngibheke emuva akekho ngimbonayo okwazi ukusikhipha ekuhluphekeni, but ngazi ukuthi yonke into isesandleni sami, and lokho akunginiki ukuthi ngiphakamele labo bantu because indlela abayihambile yinde kakhulu ukuthi ngingakutshela ngingcono kunabo. Kunalokho ngidinga bona ngoba ubuhlakani bungaphezulu kwemali, noma mina nginganikezwa imali yokuqeda ukuhlupheka emndenini wami, but I still need ubuhlakani ne-wisdom kaNkulunkulu ebekwe kulabantu abangaphambi kwami abanganikwanga imali kodwa abanikwa i-wisdom. Therefore ngiyabadinga ukuze imali ingangifaka ehlathini kodwa imali yenza indlela yami ukuthi iqonde. So angikwazi ukuyozicomparisha nomuntu ovele yena wathola umcebe emini, umcebe utholiswa indlela ayihambile ngendlela ayihambe ngayo. You understand what I'm saying? Bese ngifuna ukuthi mina ngilingane naye ngenza izinto njengaye, ngiyiphumelele njengaye. Mina ngisazodonsa ngibuyele emuva ngiyolanda bonke ababe phambi kwami, ngibenza ukuthi baqhubeke babe phambi kwami, ngingazigcini mina ngiyithola sengingaphambili kwabo ngoba angifuni nokufuna vele ukuba phambi kwabo. Angiyazi phuma ke le ngishoyo but ngizwe seyifikile unjalo-ke umoya. Angiyazi phumaphi but ke nansi-ke seyifikile, and makukuthi khona la kule live ekhuluma naye ithatheke mfethu, and it's not going to be for everyone, so I'm not expecting everyone to understand what I'm saying, and I'm not also expecting everyone to do lento lengithi yenze. Wena thatha nawe okulungele wena, nami ngizothatha okulungele mina, and okwamanje okulungele mina ukuthi ngibuyele emuva ngiyodonsa bonke ebenginabo endleleni ukuze sihambe kangcono indlela. Ne? Okay, what is happening la eThekwini? Guys, even my eye is watery. I don't know what is happening. I hope ukuthi ave phela ngizobe sengehlelwa umoya ongcwele ngizinkhali. Ayibo ongifuna lo mntaka Maria bakithi ashaywa ngayimina naye ke futhi. Awe ma, kaza think bengenikhumbula waye ngimane ngibe umshumayeli uma ngifika la. Oh Lord.